Namhlanje sizokhuluma ngento ebaluleke kakhulu ukuthi umuntu ufuna ahlale aziclean bayibiza nge-cleansing ngolimi lwasemzini. Namhlanje ke siniphathele ungoti osesiza abantu abaningi uMiss P. Kuyona lento ukuthi umuntu ufuna ahlale njalo aziclean. uMiss P ke sihamba nayo namhlanje. Siyakwamukela Miss P. Sanibonani ninjani? Siphilile kunjani sisi? Siyaphila nathi, ngiyabonga ukuthi ningi-invite kule podcast. It's an honor. Namhlanje into esizokhuluma ngayo sizokhuluma ngokubaluleka kokuzihlanza, ukuzicleana, of which we call i-oral cleansing. Ukuthi iyini i-oral cleansing and kubaluleke ngani ukuthi umuntu ahlale aziclean ukuze impilo iye phambili iqhubeke, singavinjwa amathunzi, singavinjwa ama-miscarriages, singavinjwa ama-abortions, singavinjwa ama-spiritual and sexual ties, ukuthi impilo zethu ziye phambili. Ngiyabonga kakhulu Njomani ngokungi-invite. Usuthinta indaba enkulu, ukhuluma ngama-spiritual ties, okuyinto vele ehlale yenzeka nje. Noma singathini sithini kodwa yinto vele esiyazi ukuthi yenzeka. Manje la mawenza lento zakho ukuthi usiza abantu, ngabe mhlambe usiza umzimba womuntu kuphela noma mhlambe kufanele uye nalapho umuntu ahlala khona ukwazi ukumsiza ukuthi asuke eclean aphinde nomzimba ube clean. Ngiyabonga umbuzo wakho Baba Njomani, muhle kakhulu. Umsebenzi engikwenzayo mina ngispecialize kwi-cleansing at the comfort of your home. Ngisho ukuthini mangabe ngithi at the comfort of your home, ngisho ukuthi awudingi ukuthi uze uye empophomeni, awudingi uze uye emfuleni, awudingi uze uye olwandle, kodwa uthenga ama-products kumina ebese ngikunikeza ama-instructions ukuthi wenza kanjani ukuze ucleanse from ama-spiritual ties, from ama-abortions, from miscarriages, from sexual ties, from divorce, from separation. Uma ngabe kade ukwi-relationship nomuntu usungena kwi-relationship entsha usuqala on a clean slate, because uma ngabe uzongena kwi-relationship usuke uza nemimoya ethize usuka nayo kule previous relationship okade ukuyona. So siyenza kanjani ke i-cleansing from there? Iyona into sobe si-unpack ke today kule podcast. Asithi ke Miss P, asiqale ngomzimba womuntu. Ngabe i-cleansing mhlambe ibaluleke kubantu besilisa kuphela noma wonke umuntu ophilayo? Kuyenzeka mhlambe ukuthi umuntu kanti ungcole nje emzimbeni ngoba mhlambe uyathakatha, because ngabantu abamnyama kukhona izokuthakatha. Ngabe i-cleansing yakhe iyakucover nalokho? Iyakucover lokho Baba Njomani. I-cleansing yami icover umzimba wonke. Let me put it that way. If ukuthi unesichitho, if ukuthi uthakathiwe, if ukuthi ufuna ukucleansa from different partners osuke waba nayo, uma umuntu wesilisa mhlawumbe unama-partners more than one, kubalulekile ukuthi uzicleanse futhi nalokho. But ke kuya ngokuthi ke umuntu mefika ethi ngifuna ukwenza i-cleansing, ebese uyasho ukuthi this is what I want to cleanse from, yabo. And then bese ke sesiyakunikeza ke ama-products kanye nama-instructions ahambisana ne-product osuke uyithengile ukuthi ucleansa ini from what. Miss P, umuntu makade bene-miscarriage azi noma engazi, kubaluleke ngani ukuthi acleanse? Kubalekile Baba Njomani ngoba uma ube ne-miscarriage noma uke waba ne-abortion, izinto zakho ziyavaleka. Uthola ukuthi i-finance yakho ayibi kahle, iba in shambles. Uthola ukuthi umsebenzi awutholi if umuntu wesifazane ufuna umsebenzi or unebhizinisi, ibhizinisi lakho alichumi. It's because of ispirit lesi osineglectile or osikhiphile ukuthi asikho at peace, so sesiyahliphisa. So it's very important ukuthi umuntu oke waba ne-miscarriage, ngisho bekuthiwa u-20 years ago, leyo nto leyo ingabuya izohama umshado wakho or i-relationship yakho okuyona manje. I-relationship yakho uthola ukuthi ushintsha abantu nje, awubi ku-stable relationship. It's because kune-termination or kune-miscarriage or owayenza usasesikoleni, uyabo. So into ke masikhuluma nge-spirituality sikhuluma ngokuthi yonke into iyakhula in a spiritual world. So ngisho ukuthini ngaloko? Ngisho ukuthi nengane le ewayikhipha 20 years ago still isakhona because iyakhula. So iyakwazi ukuthi ikuvalele inhlanhla yakho, ikuvalele i-relationship, ikuvalele ama-finances, ikuvalele impumelelo, ikuvalele amabhizinisi. Uthola usinali ibhizinisi, nansi business opportunity uyayibona, nansi kade kufanele ngempela le deal kube yakho, kodwa kube khona into ethi nje cheze
uthola ukuthi i-deal yakho ayisabi through, it's because you've neglected the spirit. So sesiyavala i-relationship oba nayo nabantwana bakho, uthola ukuthi i-relationship yakho nabantwana seniyaxabana nabantwana, or ingane onayo njengamanje ayiprogress, or ingane onayo njengamanje ayiyi phambili, ayiphasi kahle esikoleni, ingane uthola ukuthi seziba kuma-antidepressants. It's because of those things. Ziyacindezeleka, zicindezelwa izinto esizenzile thina as abazali, esiphinde futhi lezo zinto lezo bese siyazi-neglect. So namhlanje we're gonna unpack ukuthi how do we do that if kuwukuthi umuntu wesifazane uke waba ne-miscarriage, umuntu wesifazane uke wa-terminator, yini-ke into okufanele ukuthi uyisebenzise and how do we use it. Nakhona futhi lapho angifuni ukubashiya abantu besilisa ngaphandle, ngoba uma ubaba wengane uku-affecteka kwamama wengane nobaba wengane kuyam-affecta. So lezi zinto engizibalayo ziyenzeka nakumuntu wesilisa. Ungacabanga ukuthi njengoba ngibala abantu besifazane nje kuphela, ngibala ukuthi nena ibona kuphela abenzekelwa ilezo zinto, ukuvalekelwa kwezinto or ukuba namabhadi. Nawe uwumuntu wesilisa, if ukuthi i-girlfriend or a wife or your partner uke waba kwi-situation where there was a termination or there was a miscarriage, izinto zakho nawe ziyakuvalekela. So P lilonke uthi kumina mabe umuntu umsizi uzabona imphumela, kufuneke beze bobabili o partners ukuze kube lula ukuthi lento eyenzile ibonakala. Akusiza uzenze wedwa kwi-isolation uphinde uyohlangana nomunye umuntu. Okwesibili uthi ngingabambeka manje into eyenzeka 10 years ago, kusho ukuthi ngempela wonke umuntu ophilayo kulo mhlaba esiphila kwena kuyafanele cleanse wakhona into eyenzekayo ungayazi noma uyikhohlwe ukuthi ngo-2021 or ngo-1942 or 1966 something happened. Yes, nginabantu nje mina abadala, uthola ukuthi sewumama omdala but iy'ngane zakhe zinenkinga, angeke phela aze a-disclose ey'nganeni zakhe ukuthi ngenza u-1, 2 and 3 ngesikhathi ngisamusha ngey'khathi zami. So lezo zinto lezo sezi-affecta manje abantwana kanye nesizukulwane sakhe lo mama, because remember yonke into iya nge-generation to generation. So whatever that you do wena ubokwazi ukuthi uyaqhubekezela kuthi i-generation yakho. So it's very important ukuthi ucleanse and cut ties with whatever osuke kwenzekile phezu kwempilo yakho. Sesidlulile-ke kwi-miscarriage, sesiza manje kuma-soul ties and spiritual ties and stuff. Kuma-soul ties and spiritual ties ila sesiklenza ubuwena-ke isiqu sakho wena babumhlongo as ukuthi ube pure as uwumuntu, different energies. We meet up with different people every day, kungaba kusema-mall, kungaba kusemsebenzini, kungaba kusesontweni, kungaba kusemabhasini, kungaba kusema-taxini as i-mode of transport. La kuhlangene khona abantu kuba khona i-energy okumele ukuthi uyi-cleanse, because you inherit leyo energy, negative energy ezokwenza ukuthi ube depressed, ube down, ikuvalela izinto zakho, ungayi phambili, ucindezeleke. So you cleanse that. That is why it's important ukuthi every week uma uwumuntu, twice a week or once a week cleanse yourself. Ngisho ukuthi usebenzisa inike but iba nento oyisebenzisayo. Yes, noma amanzi asesontweni, whatever okusebenzisa ukuthi uzicleanse wena, because it's very important ngoba lezi zinto lezi siyazi-inherita singazi. So it's very important ukuthi sazi ukuthi i-cleansing ihamba kanjani, ngoba abantu abaningi abekho enlightened ngokuthi what is it all about, yabo. So namhlanje njengoba si-unpack-ke, si-unpack for abantu abangazi ukuthi kubaluleke kanjani ukucleanse. Miss P, usuhambe kakhulu singaze sibaphazamise ababukeli bethu. Babukeli lento eshiwo lapho into esasiyazi kudala, kodwa ngokuphucuka kwethu kweseze saphuma endleleni njoba sithi nje siyavusana. Asisho ukuthi njoba sikhuluma la sazi konke, kodwa lento eshiwo Miss P into vele yayikhona kudala ukuze abantu bakwazi ukuphila, especially namhlanje kukhona labantu okuthiwa abathwele bagcwele umhlaba wonke. Kushuthi nje uhamba eTaxini ungena e-night club noma ukuphi khona imoya nje ezothi mawuweak ikwazi ukuphuma nawe. Miss P, singakavali awungitshele ukuthi labantu
abangathi bathwele kanzima bagcina sebekhomba umakhelwane ukuthi wangithakatha mhlamba kuyena umakhelwane. Wena mhlawumbe umakhelwane vele abathakathi bakhona webaba uNjomane but ake siqale ngathi kuqala asike sizicleanse thina kuqala ake ukuthi noma ke sewuphuma ke sewuya kumuntu mhlawumbe kulabantu abahlolayo abantu abamanga kodwa usuqale wazicleansa wena ngoba egcineni kosuku ngisho ungaphuma uye kumuntu uma ngabe izinto zakho zimnyama ngeke afika abone lutho yabo so kubalekile ukuthi uqale uzicleanse wena qala and then ke you can go out from there. Ikhona lento ke Miss B ngifike kuwena ngithi ngizoyicleansa mina njengomuntu nami ophatha amakhamba umuntu ufika wena uzocleansa kodwa la ehlala khona kukonake into zakhe zimaphethu bese hayi i-cleansing ka Miss P ayibonakala ungaba advisor kanjani abantu especially emagumbini abalala kuwona. Ake sithi nje uma ngabe cleanser nala uhlala khona yeah understand baba la uhlala khona ispace sakho asibe clean iba nawo ama salts ukuthi cleanse your space because we do have ama salt kanjalo where esiwabiza ngokuthi ama cleansing salt where you cleansing indawo yakho la uhlala khona indawo yakho la ulala khona vuke ekseni ucleanse ispace sakho sokulala umbhedo wakho ungawushiya ungawundlulile ndlula phuma endlini with a positive mindset as well because that is also important zonke lezo zinto zenza ukuthi uattract izinto ezi-right once ingqondo yakho ya negative washiya emumva kumahliphi vele izinto zakho ngeke zilunge for the day especially kunina abantu besifazane nike niphathe amacici liwe uphinde ulifake esikhwameni uhamba necici elilodwa uhamba ufake iwash elimile elingasebenzi zonke lezo zinto so izona zinto lezo kumele ukuthi sifundisane ngazo lezo baba uNjomane khona izinto esikade zahlala endlini ongasayisebenzisi so you are attracting that spirit of poverty to your life because you are keeping things ongasayisebenzisi uma ngabe ukuthi ekhaya I'm just going to make an example just a stupid example you've got a mirror at home that is broken get rid of that mirror ayihambe awungabi ne mirror ehlephukile or ene crack or even iglass ungayisebenzisi chiphekile ayihambi zonke lezo into ecrackile ayihambi because ubiza inhlupheko ubiza uqhekeko to your space so that is why ngithi mina positive mindset attract izinto ezipositive uyayizwa lento engishoyo kubalekile ke baba uNjomane ukuthi sihlale sicleanse kubalekile ukuthi sihlale sibheke ezabantu yo hayi kusho ukuthi lento uMiss P yakhuluma ngayo mangase siyenza akekho umuntu ozonda omunye kuthi especially kuthina indle emnyama lapho once konke zangahamba kahle umakhelwane usengenza ukuthi sometimes sizenza thina ngalezi zinto ezizenza especially ladies icathulo niyayithanda sesaphuka ihili lokuthi uzosilungisa siyahamba isikhathi uthi uyasithatha sesikhule twayilent mold yabo lonto dayisa noma phisa ngaso usanezimpahla ozozisebenzisa kuphela zonke insuku. Miss P ngibonge kakhulu ngeke siqede le ndaba ngoba iningi selokhu siku-invite nje sisufike ulokhu usihlephulela piece by piece ngoba ngempela mase sikhulume kakhulu abanye bazothuka usho ukuthi umuntu kulungile ayohlola kulungile enyangeni kodwa akathe ehembe yohlola afike yena afike eclean asikwazi ukuthi silontuze baba uNjomane asigxeki religion yomunye umuntu nama beliefs abanye abantu you understand uma ngabe into ingakusebenzeli wena don't expect the next person ukuthi afile the way wena usukufila ngayo so we are not here ukugxeka or we are not here ukublame but we are here to build ukuthi abantu baye phambili we are here to open doors and open minds zabantu ukuthi uma ngabe ufuna izinto zakho zihambe kahle qala la wenze u1 2 and 3 so ngiyatholakala ke mina kuma social media platforms Maka Nation Oral Salts by Miss P or Maka Nation at House of Opulence nenamba yami ngizoyishiya baba uNjomane uzongibhalela yona u0738202440 kwabafuna ukwenza inquiry about cleansing at the comfort of your home you can WhatsApp me u0738202440 kusho ukuthi lilonke Miss P wenzela lula nazi izangoma abantu abahlolayo uthi umuntu umefika kubona afike clear ngoba ukutshela yilanga ukuthi uyazama umuntu ungayitholi lento emphathayo ngoba umbozwe
ilezi zinto asuke nazo emuva. So wena uyilink kulabo abakholelwa ukuzihlolela ukuthi before uphuma uhambe uyohlola awuqale uziclean ufike nje phambili vele usuclean. Yebo, njoba ngishilo nje baba Njomani ukuthi different beliefs, different religions as well. Kubalekile asikwazi ukuthi uthi awufuni ukuthi umuntu aye endaweni ethize ayokwenza into ethize ukuhlola nani. Abantu abayizangoma nabantu abayenyanga they are there for a reason ukulapha. So mina umsebenzi wami ukuthi ngivule umhlahlandlela ukuthi uma usufika lapho ufike uwena. Abantu abadala abakwazi ukuthi beze kuwena uma ungekho clean. So fanele ube clean ukuze ukwazi ukuthi abantu abadala ba-attracteke kuwena beze kuwena bakhulume ukuthi this is what they want. If ukuthi kufanele uye kumuntu uya kumuntu kodwa uclean ukuze akwazi ukubona umnyombo weproblem ukuthi problem yakho isukaphi, ngoba ukuba nesithunzi nesinyama ungakuvalela ukuthi kwayena lo muntu lo uya kuyena angaboni. So ingakho ngithi yonke into iqala kwi-cleansing and then you go from there. Sibamba ngazo zozibili we Miss P. Siyabonga kunina viewers. Le nto besikhulume ngayo umuntu engathathela phansi kanti iyona eyomgogodla wempilo esikhathini esiphila kusona. Noma ke umuntu kade lalele la mhlambe unenkinga sizomnika ima contact details ka Miss P ukuthi ke mhlawumbe futhi siphinde simbuze sesifocusa ke manje kwinto eyodwa. Ngicabanga ukuthi Miss P kofanele la mhlambe ke sihlangane kanje sesikhuluma nje mhlambe ukuthi sexual what we biza ngayo ama spiritual sexual ties. Yes. Usho nje break it down kahle mhlawumbe umuntu message into zakho uyisebenzisa kanjani siyojabula sisi masiphinde sihlangana nawo. Kodwa ke lilonke abantu bakithi njengoba sisho ukuthi lithi i-broadcast yethu siyavusana lapha siyavusana whatever obonayo mhlawumbe ukuthi awusizwa kahle unayo imvume ukwenza research uhambe ungathathi into esishoyo as if usazi kakhulu kodwa now have a right to go and research about what we're talking about then come back to us bese siyaqhubeka siye phambili. Siyabulela ke siyajabula ukuthi nisilalelile kulokho okuncane besikwenza. Siyacela ke ukuthi ni like ni subscribe ukuze makukhona into ene information njengoba senza nje ingazi ukuniphuthela akube njalo.